Isifiso sami kwawukuthi ahlale nami, angisethise angishaya ngithande njengomzali. Kodwa umdali wamthatha ngisemncane, angaze ngalithola ithuba nohamba ubaba. Angimazi wami ubaba, angimazi wami ubaba, angimazi wami ubaba, angimazi wami ubaba. Have kubuhlungu ukuphila impilo ubungamazi ubaba, maxoxa ngabo ngathi uyaxhonyelwa akekho wakho. Sengifisa nabo ephila nabo bangixoxela umlando, makuthi akasekho ngiyobona la gqitshwe khona ithambo. Noma esekubandayo uthando lwakho nginalo, ngiyavuma umama ukhona but nawe uneyakho indawo. Mama mayipheka uphuthu siphume esigcwala ingalo, sobuya nenhlanzi silale silile ngesivalo wendlala umnyango. Mangirong ungiphi yalo, ungibona ungiphi impatho, bukele kuwe nomama ukuthi luyini uthando. Mefolo umbambe ingalo, mefolo uyibambe njalo, ukumtshela sodatha ngimemeza ubelo nogalo. Thixo wasiphuca igift, shiya inhliziyo ibhipha, sikukhumbula kaningi yohlezi ukhona kithi. And I will always keep on praying for better days, hoping masibhubha kulo mhlaba sobonana ngalezi. Isifiso sami kwawukuthi ahlale nami,